umfazi osebenza ngimfuni, umfazi osebenza ngimfuni, mina umfazi ngifuna ehlale ekhaya, mina ezomfakela imali. Imali 1.5 lozomfakela wona. Imali lo 1.5 lozomfakela wona njalo ngenyanga. Uzuyekisa ingane yabantu ati iphantela itolo ithola 3000 4000 njalo ngenyanga. Uyiyekisa umsebenzi ukuthi wethu uyayithatha uzoyibeka kini, uzoyekisa umsebenzi wayadi ithola 3000 4000 ngenyanga lapha ku itolo lezi ngizimention amagama kodwa itolo zokudla. Uzoyifida ngo 1.5 inyanga yonke. Iyona nto nje uthathela ingane abantu uyifida nje 1.5. Lo 1.5 uzazothengela ingane icathulo. Uzazothengela hayi ngeke bafethu, hayi ngeke bafethu. Hayi uma ukuthi nje uzokuhlula nje ukuthi umnike akasebenze naye mfethu, akaphanti naye njengomfazi mfethu. Phanti nihlangane ntambama mfethu, hayi. Uthathe ingane abantu uyifida nje 1.5. Usazothenga icathulo, ngeke mfethu, hayi ngeke. Usazothenga nayingubo zakhe zokugqoka, usazothenga yonke into. Uthi hayi likhona iqolo. Iqolo lana uyindoda ukhuluma into abayiqolo. Uyindoda nje iqolo kumele lazi ukuthi limalini. Kwakuthi nje ingane ihola mali nje kumele uyazi lonto lo uhlangana nami namaqolo. Ucela uzisehlule ngalowo ndlela ukuthi ingane yakho uzoyibeka emathemba akho kuhulumeni. Hayi, moyindoda nje into imali yeqolo akumele uyazi ukuthi imalini. Imali yeqolo nje ukuthi nje uyithenga ama-wiper, uthenge lokho nje okumbadlwanyana, hayi uthi uzwazi ubudget ngakho indoda. Hayi, uma ukuthi nje umfazi uyakushula njalo, uyakushula nje. Ungavumi. Ungaboni benza bese uyenza. Ungaboni benza. Mina ungalinga nje umjida nje uthathe ingane yasekhaya uyekise la esebenza khona. Uma uthi uhola 4000 uzoyifita 1.5 ngamane uyeke bastard.